Enamakashana kaMenzi yaphuza umlazanga amevane nabendlonhle nophaphe ekhanda enhlana nasezantsi efundazweni zelizonke ke khona eNingizimu Afrika sabingelela sathobeka le Black Life TV igama lohlelo ke izibande ezama-Afrika igama lami King Sicaka ngolapha kaluqa singene ke odabeni lwethu sixoxe nomunye wehambeli zethu siza ukuthi ngabe yena uze ngani namhlanje kodwa ke asiqalela ekuthenini kukhona into esifuna uyidlulisela emphakathini njengalokho abantu bekade beyibuza ubuthaphuthaphu left and right so khumbula ukuthi siney'nhlelo ey'ningi la ekhaya kukhona olunye lohlelo olubizwa ukuthi Love Back unosisi owafika la wakhuluma ngento ayigcabe esithweni sakhe sangasese eyenza owakhe wesilisa ahlale athi ne abantu ke beyifuna beyibuza ukuthi lento itholakala kanjani hayi-ke sabona kungcono ukuthi simthungathe umnikazi wayo siyilethe efamasi ifamasi yethu ke iyamemezela ukuthi sinayo leyo nto ke efunwa abantu uma ukuthi usoredi ukuzoyilanda ungafika no-600 rand uma ngabe ukuphi ne-province uyakwazi ukhoriyeka ebe lapho ngalo 600 rand kuhlangane nemali yekhoriya khona ongakwenza kuphela ukuthi Team Sicaka bese uyabhala ukuthi ufuna leyo nto kuba kuningi ngabe wesilisa ngowesifazane wonke umuntu uyayithola injengoba injalo kwakho nje ukuphuthuma e-office lethu ufone ukhona usisi ozomthola lapho uzophendula ucingo lakho akhulume nawo mangena usisi uthola yona CEO ngqo ekhulume nawo isho ukuthi uyithola kanjani indaba yakho asingene odabeni ke siza ukuthi ngabe kuhamba kanjani esitorini sethu sosuku namhlanje nomfowethu okhona uzosixoxela ukuthini sawubona sisi yebo sanibona njani sikhona njani nini siyaphila nathi hayi ake siza ubani lo osivakashele namhlanje usuka ePine Town elibitshele elimnyama okay lapha etshele emnyama ukhulele khona uhlala khona indawo nje wazalwa kuyona yebo sikhulele khona ngitshela mfowethu ngomndeni nje nakho konke okwakho konke nje ngokukhula kwakho family wise nabantu basekhaya nesikole yonke leyo nyimfinyimfi leyo yabo ekhaya khule bekunzima khona impela ekhaya shuthi kahlahla umuntu nomuntu ngoba abazali kahlahla basheshe bashiya sisebancane shuthi wasisala ke kukhona osisi obhutiki bona bebesilama ngemuva bebancane ngithi ubhuti obekuyena nje mhlawumbe obecisha ukukhula nathi besibona ukuthi hayi ngathi singasigcina sikwazi ukuthi sikhombe ukuthi ubhuti loyana kuphela amandla nabe ngenawo sure obhuti osisi ke into bebeyenza ke beyilabo osisi laba baseyintweni yabo bayithandela kahle ubumnandi benabantu babo zilunga nje ezaba izinto be right nje abantu babe bekwazi ukubanikeza izinto ayikuthini impilo enzima thina kuyimina ofanele ngibheke ngoba imina vele bengimdala ekhaya kusho ukuthi ke nami ke ngizame uma ngithi ngithola umuntu dololo kuyanyamalala nje kumina kulunga ngithole la umatoholo ayamatoho hayi ngithole umsebenzi ngixoshela izinto engingazazi nje kuphele kanjalo ematohweni njalo uma ngithi ngiyazama nje hayi okwamakulunga ngiyashabala hamba ke ngaze ngabona ukuthi hayi angithole indlela ukubona ukuthi ngizokwenzani kanti vele ngokwami ngiyazi vele kahle ukuluka vele kwakuyinto engangiyithanda vele ngisemncane ngihlale ngibuye ngibambela amagodo uma yabo izonke lezo zinto lezo ngohamba ke lokhu ngilukela ke usqueezer ke ekhaya ke lokhu ngiluka usqueezer wami lokhu ngimluka ngimzama ngilukela yena hambe bese babona abantu ukuthi hawu ngiyakwazi ukuluka kube khona labo nalabo abazofika ke ngithole lo 20 rand anake mhlambe lo 50 rand anake ngikwazi ukuthi mhlambe kube khona ngingakwenza sure shuthi kambe kwaze wafika omunye usisi ngizilukela athi hawu yindaba ungavela uvule noma inqolanyana nje la ngaphandle abantu mhlawumbe bazoqhamuka ngoba nathi nakho sifino sikhona sifikile nampela ngenze njalo kayi kwazi ukuthi ngihlanganise ngithole lokho sekukhona nabantwana nami senginabo abantwana yabo ngihlanganise-ke ngaleyo madlana yabantwana ngikhande leyo nqola yami ngiqhubeke-ke ngenza izinto hayi bathi ukufika abantu hayi kubonakala ukuthi kube khona lokhu kuyasebenzeka kodwa noma kungasebenzeki kahle awukwazi ukuthi ungathi uyasebenza usebenze endaweni yabo because akuyona indawo engathi ilokishi akulona ilokishi leliyana indawo nje yabo hayi uma kufika omunye azathi yabo uma ungathatha lento yakho uhambe uyoyenzela mhlawumbe isedrobheni eThekwini kanje ngingahamba into yakho mhlawumbe ibe right hayi ngampela nami ngenze njalo kayi ngibona lo muntu ukhuluma into okuyiyona uqinisile futhi ngampela abantu baningi emadolobheni ngampela ngishoda khona hayi fela eThekwini qashile ukhuzani iflat nawazi ama-flat akhona la edrobheni aqashisayo ngampela ngiqashe iflat hayi bathi ukufika kuzameke lokhu yana lokho kuyenzeka kwesinye isikhathi uthi uthothi makufika ngamuntu umnikazi weflat uyayifuna irent yakhe ayafuna idoli uyayifuna irent yakhe nangampela ngilokhuze ngihlanganise lokhu ngihlanganise kuhambe nami ngize ngibona ukuthi
khona kuyahlangana kodwa hayi kahle hle. Ngibone ukuthi hayi na impela into ofanele ngiyenze, ngiyangena na social media ngiyabona abantu ayibamba kahle izinto ziyalunga. Nami ngibona ukuthi nami ake ngizame ngithi ukuchubusha mhlawumbe khona ngizokuthola, angifuni into enobungozi phakathi like into enegazi ini ukubulala, ngifuna nje ngathi ngathola into engangisiza ukuze ibhizinisi liqhubeke. Sure. Ngempela ke kube khona ubaba engimtholayo, hayi lo baba mangixoxa naye ubaba nje yakhuluma ukuthi hayi unazo yena igubhu. Igubhu anazo azinamgozi. Yeah. Nje ayibulali akwenzeki lutho. Nje khona indlela okwenzeka ngayo. Hayi athi asihlangana hayi nampela sihlangana kube khona indlela sixoxa ngayo. Maye ngichazela into yakhona nampela ngibona hayi ayinamgozi right. Ngiyithathe ke nami. Nampela ke ngiqale ke ngisebenzisa anginikeze isigubhu, lesi sigubhu akunikeza sona. Angithi vele njengoba ngiseflatini nje ngisebenza lo msebenzi. Kukhona abantu abangenayo, ngena abantu abahlukene phela vele. Bakhona labangenayo obabonayo ukuthi laba nemali, laba uyabona bo nje bayifanela nje athi yena ngigadi laba banemali. Okay. Kufanele ngithole unwele lo muntu lo onemali. Mangithole ngicothulo lo nwele ngifake la ilokhuzaneni kulesi sigubhu lesi. Uzobona ka ibhizinisi lizoqhubeka. Uma ngabe liqhubeka kwebhizinisi ngizobona mangabe imali iqhamuka ngempela kufanele ngithathe lo mali ngikwazi ukuthi ngiqhubeke ngikhanda amanye amasaluni. Le masaluni ngizobakhanda akufanele ngiwakhande endaweni ezobika nje, kufanele ngiwakhande endaweni yabo inabantu abarich. Njengako Mhlanga yabo Gateway indawo nje oBhalito kanjalo yabo. Kufanele ngikhande endaweni ekanjalo. Ayina ngempela ngenze njengokusho kwayo kwekhe kubaba uthi hayi ngoba phela nami ngempela ngabona ukuthi akusho ukuthi kuzohamba kahle. Yeah. Nampela ngikwazi ukuthi ngithathe lelo nwele ngifake lapha namangena nampela hayi kungena impela yabona ibhizinisi ayilihamba. Bethi nampela abanemali bafike umuntu mayafike mhlawumbe umuntu mayizoluka umluka 500 kusengithi igqinga 1.5 ngaphezulu athi nasi tip. Nomunye impela mayifike ezokwenza lento asethi igqinga hayi imali iqhubeka. Yona ndlela othola ngayo. Yona imali indlela ngithola ngayo imali ke yabo. Hayi nampela kama ngithola ngikwazi ukuthatha ngiqhubeke nemabhizinisi ngiqhubeke ngakho amanye amasaluni. Qhubeke nje impela ayihambe kuqhubeke kuhambe. Ayikuze kufike ekuthenini manje seliyashintsha ke manje leli lokhuzana lesi sigubhu enginaso. Asisafuna unwele manje. Hayi kanjani manje selifunani sekufuna ulimi. Ulimi. Kufanele ngithole ulimi lomuntu. Awu. Ulimi lomuntu ngisebenzisa ulimi lomuntu manje. Sekufanele ngifake ulimi lomuntu lapha. Kumina ngangithiya ngifune into enomgozi angithi. Yes. Okay ngokubona kwami angikwazi ukuluzwa lama business esengwakhandile. Ulima vela umuntu ofayo. Nangempela awu qhubeke mina ngithola abafana, hayi bafana ngidinga into kanje. Hayi bafana bangitholela abantu, hayi bangisebenzele nje abafana, hayi ngilithole nampela iqhubeke futhi. Siyabona manje seliza mawala. Sekuyasebenzeka impela. Kambe uze kufike masaluni amazogcina aba u16. Enza ukuthi imali ikhona sewu16 manje imali iyayingenela nje. Yabo uqhubeke kenzeka hayi kuhambe. Manje into ebisingixaka ke. Leli sigubhu lesi sesikhanda kuba nezilwane thizini. Eceleni kwaso kuba nezilwane. Lezi zilwane lezi ziyangixaka zinomsindo, kunomsindo la. Sure. Nabantu la ngaphandle uyabona futhi sekunalokhu ukucabanga ukubona thizeni ngoba khona abantu abafayo la ngaphandle. Mina ngakuthenini kwami mina ngangithiya abantu abatholakala beshonile abanalo limi. Which means khona abantu abafayo ngempela la. Ekuhambe ukuthi ngelinye ilanga ngihambe ngiye kwenye tavern. Ama ngifika lapho kwenye tavern ngoba phela vela ngithi ngisafuna ukubukisisa nami ukuthi kahle khamba kanjani manje. Hayi mangifika lapha uthenga utshwala kugcwala ukuthi hayi nginikeza abantu baphuze abantu nje baphuze badakwe nje. Caca ukuthi bayadakwa bonke abantu. Mabedakwe thola lithuba kubo bonke abantu abadakiwe kube yila uthola khona ulimi laba bantu. Bambalwa abavukayo, bambalwa abashona. Kusho ukuthi kahle lento isinomgozi. Sekuyangidla nami manje. Sekubhlungu kumina. Mina ngangithiya ngifuna ukufa abantu. Nalenkinga lezi zilwane lezi ziyakhula. Mina sengifuna ukwazi njoba ngilana into engifisayo. Maye khona lo yababa manje into enkinga ngathi mangithi ngiyazama angisamthola wayena ubaba. Sengifisa ukuthi makukhona ongakwazi ukungisiza uze ngikwazi ukuphuma lento ngoba isinzima ngisayithanda. Iyanguye badini. Iyaba ngokuya manje kunzima. Yabo makukhona abantu abafayo, izilwane ziyakhula. Zinalo umsindwana angazi noma nabantu abami baphephile
mhlawumbe egcineni uzogcina sekudleka zona lezi ingane zami yabona ngoba lezi zilwane njengoba yikhula zidlana zikhandeka manje uyayibona zinqwaba la ngaphandle ziyakhula futhi sure now baphi laba bakwena abanye owakade ukhula nabo laba bakwethu bayasala phela emakhaya bagodwa abanye bayisalela emakhaya usisi wami lo munye washona wangishiya nazo izingane zakhe ngoba phela sasiba u3 kahle kahle lo munye kahle kahle naye wayihambela wayihlala nomuntu wakhe wasala lo emakhaya nezinye izingane zakhe lo washona izingane ezikumina zingane zakhe zikumina nezami lezi izingane ezinye so lo Mlisa uthi lo wakusiza ngalento akakhona ukukusiza ukuthi lento idambise manje ubona ngathi iyaqonga futhi nayo uyakuhlamuka angisamthoni akasekho lo baba lo angisamtholi kwayena ongakwazi ukungisiza ngoba sengidinga ukuphuma kulento le ingxakile sure so mawubuka ikusasa mhlambe lakho uma uyiyeka lempilo sokubusa uyiphila ready ukuthi ubuyele back la kade uphila khona noma sengamane ngibuyele ngoba yabo ngokuqala kwami ukuyenza lento ngangithe angifune umuntu akufune igazi akufanele kube khona idumbu izophuma kwenzeka zangaphuma idumbu ukulandelayo sekuphuma idumbu shutho okulandelayo uzodingala izingane zami umndeni wami ozohamba ngijabo ngoba nale izilwane anixoxana yabo angiyazi bayona le izilwane sure into esivumbuka naleyo yabilolu into evumbukayo isidingakala so wena ngahle kahle ngale kokuthi ke izinto zikhambelanga kahle ngokusebenza ngoba uyasho ukuthi awusebenza kodwa ubona makudilizwa qalwe ngawe nomsebenzi phela sikhaleni yini kahle kahle into ukuthi le mangiqeda isikole ngifuna ukuyenza esekhanda lakho mina empilweni yami ngangifisa ukuthi ngathi ngaba yiphoyisa noma udokotela mangiqeda isikole nangifisa ukuba yilokho nje mfise nanokuthi yabo mase ngiyileyo nto leyo ngizokwazi ukuthi ngakhele nje ngibe nomuzi omuhle nabantu abami yona sifise nganginaso leso nomndeni wami sihlale nje ngoba eyethi impilo bingeyinhle bekubheda ngempela yabo so now ufuna ukuthola umuntu la ozokusiza ukhipha lento completely uyiphilela impilo yakhe normal yes sengifuna nje ukuyiphilela impilo yami normal makushabalala kuyashabalala kusho ukuthi ngangadalelwanga lempilo mina engangifisa ukuba kuyona yabo ngoba into ukuthi kahle kahle ukuthi uma usakhula uyaba nemicabango emihle uma ubona abanye abantu beqhubekela phambili ugcineni nawe ugcina usuyifaka kuleyo nto ufuna ukuqhubeka nawe kambe uyibona lento engifaka yona ukuthi hayi kahle kahle ufaka into ongazange udalelwe yona phuma uzamenye impilo mhlambe ekuhambeni wesikhathi uzoba right manje uma ukuthi kuyashabalala shothi ngiyobuyela odake Baba siyakuzwa kakhulu siyathemba futhi ukuthi ke nabantu bekuboka bazokwazi ukushare usizo abangaba nalo nawe ukwazi ukubuyela empilweni le oyifisayo wona ngokwakho ngishare impilo usizo ngiyasho ukuthi abantu sithemba ukuthi bazoshare usizo kuwena nawe ukwazi ukusizakala asithembe kanjalo futhi ngifisa nje nanokubatshela ukuthi ungafisi impilo ephambili uma ngabe isimo singavumi uma isimo singavumi nje yamukela ukuthi isimo asivumi sibonga kakhulu Mtaba ngibonga mina babukelwe Black Life TV le Black Life TV igama lohlelo ke izipande zama-Afrika igama lami ke Sichaka ngokaluqa zinjena ke indaba esizitholayo ezinye ziyashaqisa ezinye ziyalaleleka ezinye ngathi ungathula nje umnikazi wazayithamndena azaqede bese sibona ukuthi comment section esinayo nigcwalisa ngaliphi nithini ninembono niyena ku-email address yethu nekhuluma nithini manje sifonela nithini sizwe ukuthi usizo liyatholakala nokumuntu osuke ekhona la igama lami ke Sichaka ngokaluqa anisale kahle kwamanje siphinde sibonane kokuzayo.